Esho ngababingelela njalo mawudlula. Ubashayela ihuthi pip. Noma ubabingelela nje, hey sanibona. Njalo. Akunandaba. Bazosho ukuthi lo udonsa umfazi ngekhala lokho. Ngakuboni nje kungazi usikusile. Yezwa. Noma bethi ulo girl Nkosi yami avenziwe isilima kule relationship yakhe kodwa akaboni mawudlula nje bazosho njalo ngisho ngababingelela mungababingeleli bazosho ukuthi abe phakeme lona yazi mayibona uyibona ukuthi uyini njengoba nje kanje bazokusho ngisho ngangababingelela bazokusho ngisho ngababingelela bazokusho futhi still wayizwa lonto manje sithini-ke singotshenji zakhasha sithi gade sak indaba yabantu singeni lonto thina sidansele isiginci sethu ngalelo langa masizwe ukuthi asikubingelele siyakubingelela masizwe ukuthi futhi ezethu yiphakeme indlondla asikubingeleli asinendaba futhi nalokho indaba yokuplizana nje hola indaba yokuplizana nje asiyisebenzi sidansela isiginci sethu abantu bajwayelana ngayo